Sanibona guys, and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi, aka Uluzi, for another day, another story. Guys, if you want to channel, subscribe, like, share, comment, siphinde futhi click notification bell ukuze guys uzokwazi ukuthi mangabe ukuthi ngiyaposta ube uqala ukuthola ama notifications. Okay, without wasting your time, another day, another story, guys. So bafethu isitori sethu sanamhlanje singalani ntombazane, le ntombazane ey'welungu ngaze ngahlukumezeka in life. Hayi bo, ngithi mina yini usugeli, mina ngikhule nje ngiy'phethe kahle and from my crew bekuyimina ngedwa umuntu osay'phethe kahle, bonke nje basheshe babhubhudla ubuntombi babo. So mina babengenza ngifile bad, yabonga ukuthi ngiseyintombeni, ubabona futhi ukuthi kunomona phakathi, but ngathi nje lutho angeke ngize nginyakazise ngengizamazise zamiswe yibona. So uthi kugeli, ayi kuhamba isikhathi, uthi as much as ngangiyintombi but ngangiqoma kube ukuthi mhlawumbe angilali-ke nabafana. Uthi hhayi, so abangani bami bethanda ukuhlala belokhu besho njalo bethi itshi, kodwa uyaqhuma, uyaqhabula, wenzani yabo, bembalele zonke lezo zinto lezo. Usugeli ngibatshela ngithi no, ukuqoma is not a problem but ukulala okuyinkinga. Uthi hhayi, uthi-ke la mantombazane-ke hhayi sizwane. Uthi so ngashelo umfana, kanti lo mfana lo ongishelayo umfana owayethandana nalo mngani wami omunye. Uthi nje there was lo mngani lo wethu ofuna ukuzenza uBeyonce nje egruphini yabo, cause nje into ey'ningi yena wayesilawula. Uthi we are a group of 4 girls. Uthi hhayi nangempela-ke alentuzeke-ke lo geli. Uthi le ntombazane le kushuthi izwe ukuthi uyangishela umuntu wayo waye-ex-ayo. Angazi lutho mina, angisazi leso story yabo, cause nami ngaphuza ukufika endaweni. Uthi hhayi-ke mase-ke eya-find out-a ukuthi kushuthi lo mfana uyangishela, uthe ngibuze futhi ngithi mina hawu, uyangishela but it's not a big deal, it's not even like ukuthi ngizomqoma or anything. Uthi hhayi engishubisela ugeli, ishuwe nje indaba esengidudule kanje, esho ukuthi nje ngike ngimqome nje ngoba ngikhiphile kuye. Uthi ngize ngibuze ukuthi hayibo, ngize ufike lapho nje sengithe ngizomqoma yini, akangichazi noma ngichaza yona ne-type yami. Nalokho nje kusawungiyisa, shuthi mina ngiqoma abafana abangasile yabo. Uthi nje ugeli kube nje ne-commotion embi. Wayethi ugeli wena ungazi kahle ngizokukhombisa abantu. Uthi yabo mayesho njalo ngiy'tshela ukuthi nje yabo she's just saying. Uthi lapho siplane ukuthi siyahamba siya kwi-groove. Uthi hhayi nangempela okay, all good and well, siplanele. Uthi athi ugeli yena akasayi lo engimkhubile. Hhayi khona nalo ozwana naye kakhulu athi naye akasayi. Sithi nalo wayethi soyiqhubekela Nkosi yami sihambele-ke siyoyigroovela. Uthi hhayi sihambe siya kwi-groove. Uthi masihamba siya kwi-groove, mase ugeli lo alentuzeke. Uthi lethu le engahambanga sisale-ke nalo mngani wami. Uthi ngiyabona nje ngimtshele umngani wami ukuthi angizizwa kahle namhlanje, I don't feel right ukuthi ngingaya eklabhini. Uthi hhayi engincane ngoba besesishilo ukuthi siyahamba asivele sihambeni. Uthi hhayi nangempela-ke nilentuzeke behambe beqhubeke. Uthi nje but I don't feel okay, nginayo lento engitshelayo ukuthi man, something is not right yabo. Uthi hhayi kodwa nje ngiforce because I don't want to disappoint umngani wami, nokuthi laba angifuni bebone ngazuthi sizwa ngabo ukuthi ngoba abasayi nathi asisayi yabo. Uthi hhayi sihambe-ke seklabhini. Uthi hhayi later on nje seku-late afone lo geli lo omunye lo engaxabene naye ovele wakhansela naye ngenxa yokuthi omunye uyayeka. Uthi afone, uthi mefona ngingamuzwa yabo uma useklabhini kunomsindo. Uthi so ngihambe ngiye ngaphandle. Uthi mangihamba ngiye ngaphandle still angimuzwa. Uthi mese ngiyahlehla angitshela ukuthi suka emsindweni yabo, umuntu lokho ethi suka emsindweni as if nje mhlawumbe ngize ngicathi mhlawumbe khona into e-serious ngifuna ungitshela yona nami. Uthi hhayi ngitshele lo ukuthi ngisawukhuluma nosibanibani phandle ngiyabuya. Uthi ngiphume ngihambe-ke ngizame ukuba kude kancane nala ekunomsindo khona. Uthi nje kwavele kwaqhamuka imoto yapaka ngaphosa emotweni. Uthi ngathi ngiyahayiza, uthi nje abafana bathi nje sihamba nawe. Uthi bahamba nami lapho kunomsindo la akekho nomuntu ozwayo. Abantu uma bebona umuntu nje vele ephoseka emotweni abanakile, abantu bayidakele yabo. Uthi hhayi besho behamba nami bephuca ifoni beyicime. Uthi hhayi ngixakeke, uthi ehene mese beyasho ukuthi asivedanise imdragi. Uthi nje amazwi okugcina awezwile lawa athi asimdrageni lo khona sizokhona ukwenza lento esifuna ukuyenza. Uthi ugeli hhayi bo, yabo ngithi guys ngiyanicela. Uthi ngathi ngisathi ngiyanicela bangijova ngalento abangijova ngayo. Uthi hhayi okay fine, ngihambe-ke angazi ngiswaphi ngiyokwenziwani nobani. Uthi hhayi at a later stage ngiphaphama. Uthi uma ngiphaphama kubona uphaphama uzwela kude. Uthi uma ngiphaphamisa ubaba nje uhamba nezinja zakhe uyalusa ngisehlathini, ngilele ehlathini guys. Uthi uma ngilele ehlathini kugcwele igazi la engilele khona yabo. Uthi ebuze lo baba kwenzakaleni ngani?
ngisho ukuthi ngithathwe imoto, ngigcine ngithathwa imoto, angazi kuphela kwenzakaleni after lokho bathi bafana bazongijova-ke. Sethi lo baba engeke kumele uzame ukuthola usizo ukuthi akufunele usizo. Uthi lo baba shuthi ubezoyizingelela la ehlathini, angilazi nokuthi ilaphi ehlathini kulona. Uthi nje kuvele kube obvious ukuthi ngireshiwe because ngiyabhlida and noma kungeyona i-bleeding enkulu but nje there is blood laphaya. And then uthi yo ngishawa uvalo, uthi ngithi ngiyabuka ifoni anginafoni. Lo baba naye akanafoni, athi lo baba ayizohamba eyomubhekela usizo. Uthi ahamba ebuye-ke lo baba ubuye esebuya nomunye ubaba onemoto. Uthi enhliziyo ithi what if uyena lo baba engenze nje, yabo. Uthi angisazi kwenzakalani manje. Uthi hhayi kodwa ngibuye ngibona ukuthi akekho umuntu ongangenza nje ephinde engifunele usizo, yabo. Uthi lapho abafana bebebaningi mhlampe beba-5. Uthi hhayi okay, ngihambe-ke ngiyiswe esibhedlela-ke kubuzwe-ke esibhedlela-ke mase ngiphapheme kahle. Ngowaphi nani nani nani, ayazi inamba yakini, befonele ekhaya-ke befika abazali. Uthi hayibo, kukhalwe-ke bekhala abazali ukuthi hayibo kwenzakaleni. Uthi ngichaze lapho kwakuya eklabhini ekhaya, indaba bengayishongo ukuthi ngiya eklabhini, bekwazi ukuthi ngiyovakashela umngani wami. So isiphuma yonke la, but kusho ukuthi vele phela sekwenzekile, ayisekho into abasazoyenza, abazali sekumele bengisaphothe. Uthi hhayi bengisaphothe besho bethi eyi mfethu, eyi asazi ukuthi kuzokwenzakalani, sizozama ukuthi iyo-report-a lento emaphoyiseni kutholakale ukuthi kwenzakaleni. Uthi bake bafika yini abangani bami, umngani wami wafika uyena lo, naye futhi wayesephuthumile wayekhaya wayosho ukuthi hayibo ngihambile sekuthi kwasa akangiboni, mengifonela ifoni ayisangeni yabo. Uthi hhayi, elentuze-ke mase-ke uyabo nje ngiphume esibhedlela ngibe right. Uthi emva kwalokho nje i-case ivulwe but kungenzeki lutho, yabo. Uthi okay fine, ngi-make peace ukuthi okay kutholakale ngihambe ngiyohlolwa because ngamtshela uma ukuthi ngafika nginegazi. Ngihambe ngiyohlolwa kuthiwa hayi ntombi akusekho. Uthi bengasizakele ogeli, uthi bengasizakele besho nje ukuthi yabona kusizani uthi bengibhinqa kuthiwe kusizani ukuthi uyigcine ekugcineni uhambe ulala nenqwaba yabafana, yabo nje. Uthi bathi ngani ukuthi inqwaba yabafana because akaze ngikhulume nabo but ngingafuni ukuyi-entertain-a le nto yabo, yabo. Uthi hhayi okay fine, ngibe nje imbuqo kula mantombazane awasangikhulumisi all of a sudden kanti noma saba ne-commotion but akufikanga ekutheni asisakhulumisani. Bayangibhuqa uma bengibona nje bayazama ukungenza ngifile otherwise, yabo. Uthi hhayi okay cool. Uthi hhayi makuhamba isikhathi ngibona ngibona khulumisa ama-periods ami, hayibo. Uthi hhayi ngiwabona ukuthi hayibo nawa ama-periods yini, hhayi. Uthi ngibhedane ngihambe-ke ngiye eklinikhi. Uthi uma ngihamba ngiye eklinikhi ngifike ngiyihlole-ke ukuthi hayibo kuhamba kanjani, yabo. Uthi hhayi kubhedane kuvele-ke ukuthi okay ukhulelwe. Uthi yo I couldn't take it. Uthi ngayitshena nje udokotela esasho ukuthi hhayi sis congratulations, uthi ngasho ngathi nje termination, termination, termination. Uthi hhayi nangempela ngazama iy'ndlela zokuthi ngihambe ngiyo-terminate-a. Uthi ngahamba ngedwa ngangaxoxela muntu, uthi I went through a lot kodwa akekho umuntu wagcina e-find out-ile ukuthi ngi-terminate-ile. Uthi hhayi okay fine. Uthi as isikhathi sihamba ngakhula and I met up with this guy. Uthi yo quite a sweet guy, loving guy. Yabo nje yonke into yethu i-right, ngabuyela esontweni, ngiya esontweni nalomfana ngihlangane naye through church. Uthi hhayi sithandane nomfana sivutha amalangabi, sifanelene sibahle. But kungangifikeli ukuthi angimtshele lo mfana, yabo, ukuthi hayibo mfethu I once had a problem kanje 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 kanje. Uthi nje kungafiki ukuthi ngixoxe nomfana. Uthi hhayi sihambe isikhathi ukuthi hayibo siyazama manje we trying for a baby. Ingane kuthiwe nje dororo, ingane asikhoni ukuyithola. Yabo ngisho ifamily yakhe manje isiqala ukuba concerned ukuthi kanti lo makoti usenjani because sebeze bashada but iy'ngane dororo, yabo. Uthi eyi mfethu kube nzima manje, ngiyasaba ukumtshela ukuthi yazi mfethu I once had i-issue ekanje, inkinga ekanje. So ngiyasaba ukuthi mhlampe yabo kuzoba nokuthi bengamtsheli ngaso sonke lesi sikhathi, why sengimtshela manje, yabo nje kuningi. Uthi hhayi kanti angazi ukuthi once lenyana day kuzofika umprofethi omkhulu esontweni. Uthi afike umprofethi, uthi uma efika umprofethi masethi uzocela ukuthi after church simbone. Uthi hayibo, hhayi futhi ngirelaxile angicabangi nje ukuthi ingami le nto le, yabo. Uthi uma efika umprofethi-ke angitshene ngathi ngiyabona ngathi niyazama uku-try-a for umntwana but akulungi. Uthi ugeli sivume-ke because sobabili sasikwazi lokho. Uthi ngiyabona ukuthi usemncane waba nenkinga wathola engazuthi yabo uyalentuzeka, uya-rape-pheka.
in some way kuyavela ukuthi wareyishwana nani. Usukele ngikhale ngithi yebo-ke yebo ngabe ntuzavele. USugeli hhayi ngilentuzeka yabo kufana nje anga-react-i phambi kamfundisi that time esaphambi kamfundisi. Uthi hhayi silentuzeke uthi sihambe-ke sibuyele ekhaya. Uthi masibuyele ekhaya umfana nje anyanyathele olalombe nitshele ukuthi uwumuntu o-right, kanti umkhohlisi. How come ungakaze uzongitshena kodwa uhambe uthi uyangithanda uthi uyakholwa, awungitsheni indaba enkulu kangaka sengizoze ngiyibambe ngumprofethi. Kube umprofethi akafikanga nje shuthi thina siphila impilo yamanga. Uthi hhayi bo ebhikisha umfana. Uthi ngithi mina hhayi bo mfethu ayiyona lento oyicabangayo ngehlelwa yibhadi kanje kanje. Uthi umfana nje siyavuka siyo-check-a. Hawu uthi ngixakekile siyavuka siyo-check-a. Uthi uthi mfethu anginalutho mina. Uthi asingakaze si-check-e nomfana. Uthi ngimtshele ukuthi hhayi bo bra anginalutho mina nga-check-wa esibhedlela of course ngaba nale incident and then bangi-check-a and ngangi-negative. So angi-understand ukuthi why uzothi asihambe siyo-check-a-ke. Uthi nje abhikisha umfana ethi siyavuka siyo-check-a. Uthi hhayi ngivume-ke ukuthi hhayi asihambeni siyo-check-a-ke bra. Uthi mesihamba siyo-check-a nje sifice H_I_V positive. Hhayi bo. Uthi uGeli ngishokhe-ke ngome nomfana naye maye-check-a H_I_V positive. Uthi siyayibona into osungifake kuyo. Uthi ngithi mina ufakwe yimi mina I-tested negative. After ngitholakele ukuthi ngirishwe abafana nodokotela bangihlola. Kwavela ukuthi angitholanga gciwane. Even ngingathiwa ngangalitholanga khona into enganikwa zona to prevent even ngathiwa ngangilitholile. So there is no way. Uthi nje umfana abhikishe athi nje ufuna i-divorce. Hawu ufuna i-divorce umfana uthi uGeli eyi ngibona ukuthi hhayi avele yashintsha impilo-ke manje sengibuyelwa izinto ezangehlela long time ago sezingibuyela manje and zingibuyela in a wrong way because I know very well ukuthi lo mfana uma kuwukuthi uyagula kushuthi uyena ogulise mina yabo. Uthi nje umfana athi nje angisakufuni sengifuna i-divorce. Uthi uGeli ngithi hhayi okay if that's what you want then. Uthi ngale ndlela ukuthi umfana even stopped going to i-church yabo because babekade besonto ndawonye. Ukuthi umfana wayishintsha isonto seyosontela kwenye indawo. Uthi hhayi okay futhi ngayithulela ngamukela mina ngayihambela ngayo emtholampilo ngadla amaphilisi ngendlela nje with no problems. Uthi hhayi wakugula umfana ngithi in denial. Wagula umfana or before wagula umfana wathatha enye intombazane futhi. Uthi ngezwa kuthiwa useyashada nani. Uthi hhayi ngayithulela futhi bashade nentombazane. Uthi mase kulentuzile uma ngabe sekuphakathi umfana kuthiwa nakhona naye ayenze same story ukuthi avedane azame ukuyi-blame-a nga-something mese abayihlola and then only to find ukuthi intombazane isi-H_I_V positive nayo futhi athi usecela i-divorce. Hhayi bo. Uthi uGeli hhayi kanti umfana uzogula uzohamba kuhambe agule umfana. Uthi wagula umfana wagulela ukufa. Uthi yabo lento ukuthi ugule wonde seyishilo nje ebusweni besemnyama. Uthi wacela ukubizelwa yena as the first wife nalo second wife omunye wamdivorce. Emva kwabo akaze kuphinde eshade umuntu. Uthi hhayi sahamba-ke saya khona-ke nale ntombazane. Uthi masifika asazani nentombazane angikaze ngiyixoxele isayidi lami le-story naye akaze ngixoxele simizomithana la because ucelile ukuthi ucela ukusibona. Uthi hhayi masifika sihlale phansi uthi akhale umfana akhale ibhadi. Uthi athi umfana bafethu ngoba ngibizile ngizoxolisa. Bembuze-ke uzoxolisani? Uthi-ke mese yasho umfana ethi yini imina umuntu owangifakela ngalokhu kufa lokhu. Hhayi bo base bethuka ukuthi hhayi bo kanjani manje bra. Uthi mese yasho ukuthi yini nganginomuntu engangimthanda kakhulu and uyena umuntu owahamba wayolandela lesi sifo lesi wasifaka kumina. So ngayitshela nje ukuthi umuntu wesifazane angisenandaba naye. Kahle kahle the aim kwakuwukuthi ngigcwalise ngisaphaze nje yabo ngenze ukuthi wonke umuntu asafarishe and it's a pity ukuthi nina-ke naba abantu ngempela la bengiba-serious nabo but there's more people abanye engangihambe ngilala nabo nje just to spread. Hhayi bo ahle amantombazane sikhale ukuthi awodwa mfethu usungaze kubo bonke abantu uzoboshe thina ngoba sasikwenzeni kangaka. Ethi lo munye especially mina because wangithola esontweni awusashawa ngisho nawe nembeza nje ukuthi wangithola esontweni and worst part uzosebenzisa i-situation yami yaba buhlungu kakhulu. Uthi nje aqalise umfana akhale. Uthi sivume-ke sithi hhayi siyakuxolela. Uthi the moment nje sivuma akuphelanga ngisho i-hour sasesibuyele emuva kwangena amakhozi ukuthi umfana is normal. Kushuthi umfana mhlawumbe kwakumele exolise kubona before ukuthi nje aze ashone. Uthi bangimoshela kanjalo abangani bami
ngaze ngamosheleka ngisho nasemshadweni wami. Siphela lapho-ke isitori sesanamhlanje. Thank you so much for watching. Don't forget guys, siyakhomenta, siyalike, siyashare, siyasubscribe guys. Uma ukuthi ubona ama-ads, qala manje uyifundise ukuthi asiwadlula ama-ads because iwona azokwenza ukuthi i-channel yethu ikhule. Mhlampe ngelinye ilanga niyobona nje sesinama-mic amakhulu yabo, sesinane-podcast. So please do support the channel. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for watching. Love you.